Isho ukuthi inkanyamba isingaguqa kushembe. Hayi khohlani bafana khohlani. Ngathi senenza kakhulu. Lesa sidalwa asiguqi ndawo. Asiguqi ndawo. Futhi masithanda singayiphephula yonke imizi. Singezi kuzoxolisa, singezi kuzonikela, singezi kuzokhothama. Khohlwa. Inzunza, inkosi yolwandle izokhothama. Khohlwa. Lezi idalwa ziyayidalela. Ngathi makuthiwa kulahleka imermaid, inkosazana. Uphakama ulwandle liqhibe yonke imizi. Uzokuthi izokhothama lutho khohlwa. Inkungu ebilayo. iPhoenix iguqa ingalishisa phele bhubhe ukuthi nya okusegabadeni. Inkungu ebila nje iyodwa. Ayiguqi indawo lesa sidalwa lesiyana. Ilokhu ugaya inkosazana yegabade. Iguqe ushembe ayimusana uganga ngenza kithi. Ngasenenza kakhulu. Liyandlovukazi liyana mangathi uyayinyakaza ungazamazama wonke umhlaba kubhidleke yonke into ekhona. Ngathi makuthiwa kubhaja umuntu ezimayini kumbiwa ngabe igoli ngabe ini. Bona abakama ngezandla bashintshe amamiliyoni abe yinqwabe yamarandi kuyonikela kuyocela umusa. Hayi khohlani bafana. Yabona kusamele ke nifunde ngomlando weGreat War, impi yamagods namaTitan. Idalo ezanyathela kuqala igabade. Ngoba idalwa zikamenzi wakho konke lezi. iCreator umdali. Impi yamagods namaTitan. Hayi khohlani bafana. Ngathi senenza kakhulu. Musana ukuganga. Lezi idalwa ziyayidalela. Zingama kings kuyidominion yayo zihamba eceleni ngakwi-food chain. Akukho lapha esubmit khona. Ngoba ngisho ngonyama iyangena esizibeni yolanda amandla. Uhlanga lamakhosi. Ngakho phela ingonyama isabeke igcotshwa phezulu. Kufana nomkhulu omkhulu. Hayi khohlwa. Ngoba nawo umveli kuqala ilanga aliguqi umuntu ilanga. Sozwaphi inyanga lethi imivela bonke abantu besimame bagule bonke beyinsukwini zabo ayiguqi umuntu inyanga imuni sozwaphi sodumo sithunywa sehlambuluko yabantu abangasekho amathiwa bayakhushulwa ngoJuni asiguqi umuntu somandla akaguqi umuntu futhi naye umlomkhubulwane indlovukazi ayiguqi umuntu. Hey musana uganga inzunza unomhoyi akaguqi umuntu. Wangisho naye uBhoromi konje bani nazi ukuthi uBhoromi lo oweqhwa engalibandisa lonke igabade kuphenduka iIce Age kufreeze yonke into njengoba kwafreeze lezi londa zinduka kuthiwa ama dinosaurs phela ukuthi nya enganza kethi siyayihlonipha inkosi yasekuphakameni siyayihlonipha inkosi yasekuphakameni ushembe lesasithunywa esihle sikaNkulunkulu esimbathwe isithunywa sezwe kuphila abantu abaningi lapha kodwa okunye singaqhatha nesizinto ezingafani sisula amagama okulingana ngeke silingane lezi idalwa lezi ngephicwe nalutho kokukhona sikubona la ngeso lenyama okunye asingahallucinate asikwazi kwakusasa nakhulu kwanamhlanje kodwa engingakusho lezi idalwa ziyayidalela ngathi makuthiwa kulahleka umuntu wagwinywa ulwandle noma wagwinywa wahedika mhlawumbe lokho lapho kusuke ngumbi wakho igolide emekaphuma ebhalwe 10 million unikwa same time akuphele ngishilanga abanye mabeke babona lezi idalwa bayahlanya. Hayi ngizana ukuganga mafethu umkwabona lezi idalwa engikhuluma ngazo ngeso lenyama uyasangana isikhathi esiningi omunye aphinda khuluma kulahleka ispeech azakhuluma after 6 months omunye. Musana ukuganga ikanza ngithi hayi ngeke musana ukuganga seni lekhetha ikumgedlela Nkosi enkulu Phombela Stima Somampondo baba mkhulu phakade amen. Ulokhu uqhubeke njalo umbango ngaso isidalwa esikhulu sasezulwini ukhonzekile inkosi yezulu. Nkosi baba ngiyakuthanda kepha wena ufihliwe awubonakali kimi noma mina ngifisayo. Kanti kwakungubani yena ushembe? Abanye bathi nyanga, abanye babethi umfundisi, abanye babethi umshumayeli,
abanye babethi umvangeli, abanye bethi umbhishobhi, abanye bethi inyanga, abanye bethi uhlanya nje oluzihlanyelayo, abanye bethi umthakathi, abanye bethi iqile lalifuna ukuzodla ubukhosi bakwaZulu. Konke lokho kwenzeka ngawo unyaka 1910 mhla efika kuleli lizwe lakwaZulu. Hayi bafethu, hayi indaba kaShembe inkinga. Uyabona lento ukuthi iyakhuluma even nokuthi ebe umuntu onakwa nje kangaka emhlabeni phezu kwazo zonke izinkolo ezikhona iAfrika yonke. Kodwa usho ukuthi wasenza ngamabomu lesihlabele sithi inkosi baba ngiyakuthanda kepha wena ufihliwe. Awubonakali kimi noma mina ngifisayo. Ngisho wona amaNazaretha uqobo kulikhuni ukwazi uShembe ukuthi uyinto enjani. Ayikulikhuni. Kodwa mhla wambona ngoba nje ngithathe ivideo le kaZwane ukuthi hayi naye uZwane. Hayi uyabona uShembe bafethu uqophile umlando jikelele. Ayikho into ongakwazi ukumchallenge ngayo ngoba yabona lokho akubalayo zonke lezi idalwa lezi wakwenza uShembe lokho. Uphinde wakwenza nje bade ngimenshine kwi-comment yakhe uZwane lapha. Usanda kwenza nje la iPort 40. Zolo lokho la umfana wakaNtombela lapho wayesehamba namanzi. Ikhona ivideo yakhe la eyichaza le ndaba ukuthi into eyayimbambe ngapha emhlane imkhipho olwandle eminzi le ekudeni. Yayisho ithi ungangibheki ngoba uma wangibheka uhambile emhlabeni. Wathi esephumile nginqamula indaba ngayigcinela yena uSobahle Ntombela la ichaza leyo nto. Wathi esephumile wathi uShembe kuye ngithumela umntanami okuyena ofike wakubamba kanje wakukhipha. Ababehamba nomqali wendlela kwakukwenzeke bewela umfula udla indwala omkhulu. Nakulo mfula osesikhayweni eCuphu wakwenza futhi lokho ukuthi kwaba khona into eyabonakala kwangathi ugodo. Wathi nyathelani la inyathela khona. Banyathela abantu bahamba zibawela ngale phesheya komfula. Mabe ngaphesheya wasethi ndiyazi nithathe nihamba phezukwane. Bathi cha sazi yabo wasebavezela. Noma lesi sidalwa mfokazwane singavelanga sonke phezulu ngoba babeyofa nokufa ube babebona. uShembe ke uyakukhombisa lokuthi uyayicontrola lezi idalo unako ubudlelwane nazo ngoba nakhona into abazwa ngase isikhathi sonyazi kwenzeka laba bayakhuphuka bayaphezulu entabeni khona futhi leyo ndaba bathi mabe sentabeni basithinta lesi sidalo sinamandla osishoyo. Ikade inkosi yamaNazaretha inqaba ukuthi abantu belapha ababethi bafuna ukubuka nje phezulu entabeni kunemfula lezimfula lezi intaba zangapha konke abazwe yanqaba. Isivunguvunge sasuka lapho kwamoshakala yonke into kwakhuza yona inkosi. Into esanda kwenzeka leyo ngithi bekuba u2019 izinto zayizolo zonke ezengikhuluma ngazo noma ngasekho shongo ngonyaka noma beku 2019 lento yenzeka. AmaNazaretha zonke izinto engikhuluma ngazo aphila ngazo nakusasa khona kuzokwenzeka namhlanje khona futhi okwenzakalayo. Hayi ukuthi iMillie project selokhu yaqala 1910 ilokhu idonse ngomoya owodwa. Into ke enye ongayiqonda ngaye uShembe njengoba ngithi nje nama ngimazi kodwa lezi zinto engikhuluma ngazo zikhona ziyaziwa kukhona ngisho abantu abafakaza lento yabo. Nakho nje khona lapha kwelaseSikhawini eMpembeni ikhona ubaba wakwaNdunakazi noma eseshonile kodwa abazukulu bakhe bakhona yabo. Nabantu bendawo ungafika ubabuze owathathwa ingwenya yahamba naye emanzini ithi yomudla egcineni wasizwa uShembe uthi yena mayisexoxa yathi mayishona naye phansi yafica uShembe phansi emanzini yabo. Okuyena owakhuluma naye ingwenya wathi ayimkhiphe kodwa ngaleso sikhathi uShembe umqali wendlela wayele ePhakameni. Inkosi yakwaDube ebikhona ngaleso sikhathi okuyiyona eyambikela uShembe yafika wayekade itshelile uShembe ukuthi makhonto enzakalayo ekuxakayo ndaba ezithi esizweni sakho bofika uzongibikela lapha eqhugwaneni ngiyokuzwa noma ngibe ngikuphi. Nangempela inkosi yakwaDube yabika ukuthi nanga umntwana usethathwe ingwenya. Zazi bathatha abaningi zibadla kodwa lo wasindiswa ukuthi inkosi yabikela uShembe. Lo mfana lo wayibona wabona uShembe phansi emanzini la ingwenya yayithi yomthukusa khona wahlangana naye yajika ingwenya agcina imkhiphile ambeka ngaphandle.
ziningi igameko ziyalandeleka ngoba ikhona yabona njengoba ngeke ngisho nje ukuthi ake sithathe ngoba siney'moto manje. Thatha imoto nje makwenzeka usempangeni eRichards Bay. Mina-ke ngeke ngaba nenhlanhla nje ngithi bekuwunyaka odlule ngagibeza umzukulu wakhe lo muntu lo yabo. Lo wathathwa ingwe. Ngisho ngaye emzini wakhona ngafika uthole befike bekukhombisa kuthiwa nali ithuna uyimpela lo wathathwa ingwe nesawumfana wakhula kwanje zixoxa impunga zendawo izalukazi yonke into. Akuzona inganekwane ukuthi mawuqhelile kuzo ngoba phela abantu inkinga abafuni ukusondela lapha. Kanti yabona nje mawungayinika noma unyaka wodwa nje 1 year usondele lapha. Uzofika ubuye umlomo ungasawuvali. Ngeke uphinde ubuye ngisho naye la uzokhula uzochaza ngoba ngisho nami uqobo lwami mina-ke ngisanda kufika khona. Kodwa izinto engayibona ngoba ngifike ngaso isikhathi sonyaka, izinto engayibona iseziningi kakhulu, ningi kakhulu. Nabo-ke nje ukukhuluma ngalezi ey'dalwa lezi ey'bhidliza ngisho ey'mayini. uShembe befike lapho bayafakaza abantu abaphuma ey'mayini bekhishwa kuyo uShembe sebebhajwe emathunjini omhlaba. Sekuyekiwe kwathiwa ngeke sebesaphuma labantu imishini yabelungu iyeke uShembe labo bantu befike bakhiphe ebondle besho njalo mase bephumile bethi bekufike le ndoda ekuthiwa uShembe yasitakula la. Hayi silwane somhlola lisana khohlwane bafana. Izinyanga abathakathi ababekhona ngaleso sikhathi khona nje inyanga yasemachunwini eyayilapha umalukazana wakwayo yaze yehluleka eseyikhulelwe kwaze waphela 14 months engateti ewazi wagcina lo nkosikazi sesizo uShembe wateta. Zikhona lezi ndaba ngiyixoxa ngale kuneni ninamathele khona nicheke lezi ndaba engikhuluma ngazo. Le nyanga yathi mayisetetile umalukazana wakwayo kwakukhokhovula wenyanga emachunwini yasithi inyanga yini le kwazi ukulapha isifo esehluleni yadonsa amathambalo yadonsa yonke into eyayithembile yafika yachitha amathambo phansi ithi ufuna ukubona ukuthi le nyanga le isukaphi inkulu kangakanani kunayo. Yathola enye impendulo yabonakala isihayiza yathi hayi uNkulunkulu kuthiwa yaphela nje ngalelo gama yagcina nje lokhu ibemeza lelo gama kuphela. Nangu njojela umthakathi omkhulu wayekhona ngapha kwelasemtuba bakhona ngisho uzalo lwakhona ngathi njengoba ngikhuluma nje yacomment umuntu athi hayi khokho wami lo uyenza ngempela leyo nto. Owabhila ngisho imboma emanzini inquma yonke into imboma kodwa leyo mboma uShembe wayikhomba ngobhoko yafa. Zidudulana nje dudulana lo mthakathi powerful kuthiwa njojela lo wayekwazi ukukujezisa mayithe libambo lingashoni makwenzekile akudabukele athathe umfula wakho athathe umuzi wakho awususe la ukhona awukhombe ngaphesheya komfula umsunduze nomfuluzi ungawuboni umuzi wakho la kade ukhona ubone ngaphesheya. Indlela ayipowerful ngayo leyo nyanga mthakathi kodwa yaguqa nayo uShembe yathi hayi ziningi nje igameko zakho uShembe ezenza ukuphuvile nje izinto eziningi ethi abantu abambe endaweni eyomile nje sidalwa eyome sidalwa athi imbanini la kuzophuma amanzi kunamatshe akhona lapha enzifeni wathole awu6 phansi la. Leso sigameko senzeka endaweni yaseMzumbe mawufuna ukuya khona ufike wabona futhi naka amatshe abekiwe asawubufakazi baleyo nto leyo. Ihaba yaseRichards Bay uyena wayikhombayo ukuthi iyoba lapha ya university uNgoye wafika walikhomba kudala ngama 1920 ilokishi lakaMashu wafika walikhomba wathi na kuseyizimoba zikaMarshall Campbell wafika wakhomba ukuthi la uzowakhiwa umuzi omkhulu kodwa ingane zakhona zamantombazane zobe igqoka amabhlukwe zifake inwele zamandiya emakhanda ibhema ugwayi iphuzisa kwamadoda. Izinsizwa zakhona zohamba zithi ziyolwelizwe zifike zife ekhuluma ngomkhonto ungakabi khona umkhonto wesizwe. Hayi kuningi kakhulu ngashona ilanga sichaza imanga nje zakho uShembe kodwa ngeke uze uzazi uma ungasondele. Kuyafana nje kahle kahle wezwane nakhona la kulolu hlelo lwendinyanga nesintu kanjalo. Mawungasondele futhi kulento yesintu thina esisuka nakuyona futhi esingakasuki ngingasho ukuthi esisuka nakuyona ngoba nasi isintu sikhona kuso. Siyayibona imanga zenzeka emzini yakithi eminye ezihlotsheni siyasazi nje isintu ukuthi sipowerful kangakanani. Wedwa emntwini oqhelile ongaboni noma ongahlobene nabantu abasebenzisa isintu akaboni lutho. Thina sike sibone imanga enzima kakhulu ngeke ngiyikhulume nakhona esintwini nje izinto ezike zenzeke uvuka umuntu impela
evuswa nje impepho. Kodwa kulezo zinto zesintu, umuntu omnyama kodwa ebe umlungu ngokwempilo yakhe, angeke ayikholwe leyo nto leyo ukuthi khona izinto ezinjengalezo thina esike sihlangabezane nazo, futhi esiyibonayo esiphila ngaphansi kwazo. Insuku izolo lokhona ade ngikubone ngeke ngikhulume kuningi phela izinto esihlale sihlangabezana nazo, ngoba manje ngumuntu osuke ekhuluma umlando naye, futhi uShembe lo ngasho ukuthi ngikhuluma naye hhayi ngokwenkonzo noma ngokokushumayela, ngihlezi emlandweni yabo. Ingako mina ngithi uma ngikhuluma ngibeka unyaka, ngiphinde ngibeke ukuthi obani ababekhona lapho, amagama abo ney'bongo zabo, namagama emifula lapho kwenzeka khona lezo manga lezo. Ngiyakhuluma ngabo ngale endabeni ngoba ngenzela ukuthi umuntu osuke ethanda zame ukuthi mayenza ethorisha akathi ake ngidlule ngibone kule ndawo lapho eMzumbe lapho kukhulunywa khona ngalamatshe lawo. Hayi uShembe uyinkinga, yabona ababekhona ngesikhathi okhokho bethu ayabapruvela wabenze ey'ncane iy'ngane ngoba wayevele kukhombe manje, hhayi ukuthi wayethi kusasa. Into kaShembe ayibona labo uNkulunkulu efundwa phansi emabhukwini, ufika kuyena afika kwenzele. Nasi silo umdlokombana sesizobuza nje ngey'nsuku zaso zokugcina. uShembe unyazi lwezulu lamenzela imanga, hhayi wakhamisa umlomo, ekade phika njalo naye. Manje into yalaphana mfokazwane hayi. Kodwa uma isuke ifihliwe emehlweni akho, inhlanhla usuke ungakabi nayo, ngoba uma ukwabona leya nto khona uba nako ukuthi uthwala nzima mbijana ngalesi sikhathi usaboniswa yona abakini babethandile ukuthi bekukhombisa ukuthi leya nto ikanjani. Kodwa nje thina esingayona ngisho inzalo yakhona esisanda kufika lapha nasibona iy'manga enzima kabi, ikhombisa kona uNkulunkulu ukuthi ukhona emhlabeni. Ngoba phela abaningi babe bethi hhayi lo yaShembe wakuqala wayeney'manga, thina sikhamuke manje-ke ngesikhathi sonyazi lwezulu. Izinto esiy'bonile ngeke siyikhulume la, inhlanhla yethu nathi. Khona ngisuke ngingaqondile mina ukuphikisa umuntu, kodwa nje ngisuke ngiqhamuka ngomlando lo, ngoba ngumuntu osuke exoxa ngomlando ukuthi abantu abakhanyiseleke, hhayi ukuthi ngishumayeza abantu ukuthi babazi uShembe noma benzani. Ngifuna iqiniso leli bese obala, ngoba ngisazohamba nje ngiyeke umntwana wakaphinda angene umlando wakhe ngiyangawuthi halamuze kancane. Zonke lezi zinto esikhuliswe ngazo upenda umntwana wakaphinda angene ezingelona iqiniso, ngisazowuthinta nawo njengoba sengikhulumile nangamakhosi amaningi yabo, ngoba into engilwa nayo amanga nokungazi, ukuthi abantu bajwayele ukukhuluma njengoba phela iy'nkundla zokuxhumana lezivulele wonke umuntu. So-ke abanye umuntu uthe umlandeli webhola yabo, bese efuna ukuzokhomenta ngezinto ezikomunye umkhakha angahlangani nawo. Yabo nje thina asilandeli ngisho ibhola lethu umlando. Ngishathi ngifunda i-newspaper mangathi nhlanje ngabona into encane ngiyayithatha lento, ngiyayibuka, ngiyayicwaninga, ngenza yonke into. Anginaso isikhathi sebhola, ibhola lami ileli, maye ngeke ungithinte kulezi zinto. Nakuye futhi uShembe isikhathi esiningi usuku nosuku ngiphila ngayo lento. Manje makusuke ukhuluma ngiyathinteka ukuthi hawu nangu umuntu madoda egeja. Njengoba ngike ngisho nje lapha kulezi nkulumo zami ukuthi ngeke le nto uyazi uma ungasondele kuyo, awuyazi nje yabo. Njengoba ngachaza nangobuMuslim, uMuslim ngeke uzubazi uma ungazange usonte khona. NoLehanyana futhi ngeke wazi ngoba izinto zakho uy'fihlile, ngeke ukwazi ukukhomenta nje ngoLehanyana ukuthi uyini. Ingako nje nami ngaze ngakuthinta ngisho ukuyithinta nje indaba yakhe. So-ke abantu abaningi bezobe bekhomenta ngalezi zinto ngeke ukwazi ukuyigxeka leza zinto. Le nto ifuna uqala ungene phakathi, njenganangu lo ohambayo waphesheya ohambele ezenkolo ubani, Samuel Jackson, I know Morgan Freeman ngasho ngamkhumbula. Uhamba lwafika yohlala kulelo lizwe le, ahlale nabantu beBuddhism, athole yonke ingonyela ukuthi uhleli unyaka noma 2 years ngaphezulu, bese yabuya-ke senza ama-documentary akhe-ke ngaleyo nto leyo. Manje nathi-ke siyabantu abakulolo hlelo njalo, kodwa hhayi umfokazwaneni ukhomenta ngoba vele akazi futhi akathuki, khomenta kahle nje yabo, khombisa ukuthi naye khona lapha asele khona, phela ngeke sazi konke emhlabeni. Bakhona abanye abasuke bekhomenta ngokuthi bafuna nje ukuzethukela inhlamba. Abantu-ke laba basuke iy'dalwa zasemakubo zingagezekile, ngoba ukwazi ukuhamba uthuka nje yonke into ongayazi emhlabeni.
ngoba usuke uzothola ngcono hambe uyiphuzela utshwala ukhohlwe le nto ngoba uchallenge into ezokugqilaza ngelinye ilanga nezizukulwane zakho nayo yonke leyo nto. Kufanele abantu kuye beqaphele ngoba nayo Shembe akasho lutho nje kumuntu, hlala ejulele nje uShembe. Ngeke umuze ekhuluma ithina size sigcina sithinteka, sigcina sesikhuluma kodwa nje yena akasho lutho. Futhi ngeke uze uShembe hambe shumayela ngeenkonzo zabanye abantu ukuthi amaKristu anje ukuthi kunje ukuthi kunje, cha lutho. Ibona abahlasela yena nje uyayijulela. Zona ziningi indaba kaShembe futhi yenza nje edelisa nje abantu inkani bukhoma. Ngoba phela babemgolozela yikho i-challenge wayi-challenge zinyanga, i-challenge abathakathi, i-challenge ngababhuna, i-challenge ngamangisi awageze ubebebe. Thina-ke ingcono-ke le nkani esinawo. Qala phela okhokho bethu wakuziqhwaga ngempela. Nokubona kuney'mpunga nje isonto laphana, hhayi ukuthi zavele zeza njengoba zibona kuthiwa isonto lapha. Zasey'bone izinto ey'ningi ey'julile nokubona namakhosi lapha, hhayi ukuthi aya lapha ngokuthanda kwawo noma mhlawumbe anesizungu. uShembe yikho indlela angathestwanga ngayo. Kukhona esinye isigameko engicishe ngasikhohlwa sakho uShembe ebona kona ukungabaza kwabantu abamnyama ngoba thina abantu abamnyama sinenkani. Wavele wakhomba phezulu emoyeni kwavela ilanga, amalanga aba-2 leli elalivezwe uyena lakhanya kakhulu kunaleli. Ngitshela ukuthi zona iy'qhwaga lezi zakithi into ezayibaleka kwantaza amabheshu zithi hhayi umhlaba uyabhubha. Waphinde kwaba khona esinye isiqhwaga sakwaShibase lapho kwaphuma khona lamatshe awu-6 elethe ezinye endaweni yaseMzumbe. Esasigoloza sisho njengawe nje Zwane sithi hhayi kahleni bafethu, kahleni. Sithi endaweni eyome kanje thina singabokuzalwa kule ndawo awekho amanzi angaphuma la ngoba kwakufunakala kubhabhadiswa abantu. Athi uShembe angizowakhipha amanzi la. Namanje leso siziba uma ufuna ukusazi futhi ungaya eMzumbe ufike usibone bakukhombise namatshe lawa awu-6 aphuma lapho kuthiwa naka. Leyo ndoda uShembe wayijezisa wathi wena ngoba uyangabaza yini leyo ibonayo kuwona amanzi lawa, indoda yabamba umlomo. Wasethi-ke njengamanje ngiyakuthuma hamba uye eBhekumesiya. Leyo ndawo ekuthiwa kuseBhekumesiya esemthwalume. Wayithuma le ndoda ilanga lishona. Yathi le ndoda manje ilanga ngoba liyashona, wathi cha ngeke lishona. Lokhu ukukhanyisela nje uyofika khona uphinde ubuye. Yahamba yabuya le ndoda ilanga likhanyisele yona yodwa. Yathi noma ifike emthwalume afica abantu balele yamangala ukuthi abantu balaleleni emini. Yona ibona kuyakhanya. Yathi ibuyele emuva eMzumbe yafika khona uShembe waselithatha ilanga lakhe. Hayi kade ikhanyisela ngalo. Waymayithuka ukuthi hawu kanti sonke lesikhathi ngihamba nje kusebusuku ngiqala amagquba nezintaba izinto ezinjalo nje. Eyeza kudala-ke lezo namanje zikhona futhi ezintsha manje ifuna ngisaqhubeka ngiseza nazo nje kancane zikhona. Akekho uShembe ongakaze abe nasigameko. Owokuqala, wesibili, wesithathu, wesine, owesihlanu unyazi lwezulu. Naye enye indaba engaze ngayifaka khona la ekhasini lami le kaBaba uThwala lo wayedlala laphaya kuyisibaya okwakuthiwa uSengwayo. Exoxa zona njalo iy'manga lezi zake zenzeka. Lo mama waphezulu ebhanweni ephoswa umlungu phansi olwandle. Ngangena niyi-check-e futhi naleyo ndaba mhlambe ngoba-ke umuntu-ke omdala nowaziwayo odumile mhlambe nocishe niyikholwe nayo indaba yamawele lawa kuthiwa uMpho noMphonyana wangalesa sikhathi. Hhayi ziningi kakhulu, zinobufakazi ukuthi nje thina abantu abamnyama sinaleli ibhadi nje sinalo. Futhi uNkulunkulu akusekho angaphinda asenzele khona ukudlula lokhu asenzele khona ngoShembe. Maye ngenza okunye sesingamane sifeke ngoba akusekho phela okunye ungaqhamuka. Sengavele kwenzeka imanga lapha uphume zona inkanyambazwane lezoyishoyo zisibuke emehlweni kanje. Yonke siyisele-ke manje kodwa sesoyibona sesingale kwethuna lapho uma usufile-ke usuneso elikahle kakhulu likamoya kodwa ibhadi usungeke usakwazi ukubuya uzela. Kwasho ubaba omncane wami naye wahamba waya ngalo wabuya esebona uShembe umqali wendlela ngalo wathi hey kanti indoda ikhona ngempela lento yakho. Kwaba yinhlanhla ukuthi wakwazi-ke ukubuya ngoba naye kwakungenkani. Liyaguqa lapho ikhumkedlela mzulu amafutha omgovu udunde mnesiwaphakade. Amen.